Kuyintokozo ukukhuluma nawe uyithanda igama ipastor Nika sibhekela udaba olika nokuzothoka mlambo uthi ke la sawona pastor wesizwe ngiphuphe la ngicela ukubuza ngiphupheke ngiphethe ipeni ngabe kukhona elikushole iphupho. Ipen is a pen, ipen abantu bathi ball pen, abantu bathi pen, abantu la pen sisenza ukubhala. Number 1 mawubona ipen uphawu oluhle kakhulu mawulibona ipeni. Lusho inhlanhla nokuthi wena umuntu ozophumelela aphinda phakame abaqoqodo bonke amakhanda emkhakheni wakhe. 2 kuyenzeka futhi ngisathi uphuphe ipeni kuba uphawu oluhle mawulibona olusho ukuthi kungenzeka wena umuntu ozimisele nofuna ukuthi amagalelo akho noma iqhaza lakho laziwe phinde ukhunjulwe ngalo yabona emkhakheni wakho noma empilweni. uJobe 19:23 sengathi kamazwi amangalotshwa sengathi angabhalwa encwadini aqoshwe edwalweni ngepeni lensimbi nangomthofi kuze kube phakathi. La number 3 kuyenzeka futhi ngisathi ukupha la ipeni kuba uPaul uhloma libona olubuye lichaze la ukuthi empeleni lichaze ukuthi lichaze nje ukusikhandla kakhulu kwakho ngomsebenzi wakho emkhakheni wakho. Futhi uma ulibona ipeni usesathi ngingachaza nje ukusikhandla kwakho kakhulu emkhakheni wakho yabona noma ukusikhandla ngomsebenzi wakho emkhakheni wakho. Amahubo 45:1 inhliziyo yami iyachichima ngendaba enhle ngikhuluma igama eliqaqambe ngenkosi engiliqambe ngenkosi. Ulimi lami ke lulusiba luloba ke ngokusheshsha ukuloba ukubhala. So number 4 kuyenzeka futhi ngisathi kuphupha la ipeni uPaul uhluma uliphethe ipeni osolusho ukuthi empeleni uzoba nayo indlela yokuziphilisa noma ke ukuzenzela imali maduze. Kungenzeka uzoba nama ideas uzoba nama opportunities ongawathola yokusiphilisa noma ke ukuthi uzenzele imali yabona kuPaul uhle. Number 5 kuyenzeka futhi ngisathi kuphi ipeni kuba uPaul uhle uma usebenzisa ukubhala ngabe ubhala islip ngabe ubhala icheck whatever usuyibhala kusho ukuthi usuwumuntu ozokwazi empeleni ukuzivikela ukuthi ungabi impofu ngokuhweba kwakho. Ukuthi ngenzeka uzokwazi ukuthi uzivikele ukuthi ungahlupheki wena noma uzoba na indlela yokuthi unqande inhlupheko yabona uvimbe inhlupheko uvimbe into engakuthi ugcine umpofu empilweni. 6 kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha la uyipeni kubo Paul uhluma ubhala ubhala islip lungabe likhomba ukuthi mhlawumbe ngenzeka unalo ubizo lokuba umbhali womlobi noma umlobi wencwadi yabona noma kuzoba umabhalani. Futhi uma ulibona ipeni ukusenza ukubhala ubhala islip ngabe ubhalani lento ingasho ukuthi empeleni wena unobizo lokuba umbhali noma ke singathi umlobi noma ukuba umabhalani nje enkampanini noma ebandleni ke iscriber secretary yabo. uJeremiah 36:18 uBaruch wathi kuzo waphumisela onke lawa mazwi kimi ngomlomo wakhe ngawaloba encwadini ngoyinki. 3 kaJakobe 1:13 benginokuningi ebengiyakunilobela khona kepha ke angithandi ukukulobela ke ngoyinki nosiba kepha ngiyethemba ukubona ke masinyane sikhuluma nomlomo. 7 kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha la ipeni uPaul uhle uma ubhala lusho ukuthi mhlawumbe uzoba inzululwazi wena uzoba incitha buchopho wena noma uzothola izambulo okanye uzoba ufakazi oqanda ikhanda maduze odabeni olithile olubucayi. Isaiah 8:1 uJehova wathi kimi sithathele isibhebhe esikhulu ubhale kuso ngokwendlela yomuntu ngokuthi umahere salati hashi bazi. Number 8 uma ubufula ipeni kuwuphawu esithanda ngolubi uma liphuka ipeni lokhu kusho ulindele ukuhlukana nesithando sakho ungazelele.
Noma-ke number 9, uma uphupha futhi la ipeni kuwuphawu lobumaliphuka, lungasho ukuthi-ke khona umuntu ongasalimali noma uzoshona okodwa kade usizo olukhulu kuwe. Number 10, kungenzeka futhi uphuphe ipeni kuwuphawu lokuthi ipeni lingabhali, uthi uyabhala lingabhali ngoba lisho ukuthi uzodumazeka, mhlawumbe ngenzeka udumazeke emkhakheni wakho, ngaba usafunda wena uzodumazeka lapha ngokuthi angeke ukwazi ukuba nazo zonke izimpendulo zali ezidingakalayo mhlawumbe esikoleni lokho uzobukwenza noma emkhakheni wakho, ngeke kube nazo izimpendulo zenkinga ozobhekana nazo noma ubhekene nazo, yabona, uzodumazeka kakhulu. So siyabonga kakhulu-ke besibekela ipeni, ngaza ukuthi ngiyathemba kuzokela kucaciselekile. Uma kusingashayanga khona kuwe, hayi angazi ngaza ukuthi